Mina bafethu noma ningaze nikhulume nithini kodwa mina ngiyohleza iqiniso ngilibeka ngendlela elingayo. Imashi vele sekuningi ukonakala kuyo. Konakele from ekuqaleni ukuthi imashi inga attendwa ekuqaleni. Ligotshwa lisasemanzi bekufanele imashi control lesikhathi saqala ekuqaleni ingaka mobilize the whole country ngoba the whole country sinabo vele abantu abathanda ukulwa, sinabo abantu abangekho busy, sinabo abantu abathanda ukuhlukumeza, sinabo abantu abangathathele entweni babezwa ukuthi akuvala imigwaqo acoshwa abantu babheke isisu ngalelo langa lelo bangazi ukuthi kusasa or next week makuphelile lezi zinto abayitapile ezitolo bazothenga phi, bazodlani, bazothengiselwa ubani. Sinabo abantu abanjengalabo, angeke futhi size sikubalekele lokho. So njengamanje ngike ngabuza mina ngathi impela siyomasha ini 3 months yonke kungekho la sihola khona. Khona umuntu ongahola imashi from January until manje kungekho mali engenayo mara eloke business emgwaqeni to fix country. Into engekho leyo ayikho, asilungiseni leyo ayikho. But ke wena sithi to ifanela nami ongakwazi ukuhluza umqondo uqabange into zosuku uyenze uyofuna ukuplease ujoin imashi ugcwala umgwaqo uthi mawuceda lapho ubona mhlawumpeni amakule egijima ebaleka noma Somalia bese uye fridge uyothatha ibribe pack ngoba ushiye endlini ingena lutho ukutshontsha lokho masofike kulelo zinga sewuyatshontsha ke lapho manje ke uma ngabe amadoda aseharding asoshayeleni izandla osomatekisi baseharding guys sibashayeleni izandla bakhathalele kuthenjwa abakhathalele kuthenjwa iqiniso bayalimela. Iqiniso imashi kumele understand ukuthi awuzukumasha every day ngeke uzumashe isinoma kanjani abantu banga alethwa every day imigwaqo ivaleke every day ama business kudliweni kubhadalwe ngani ama rent sibhadalwe ngani imoto. Ramaphosa General Mkhwanazi, you are supposed to do something about this thing. Isaqala unamandla Mkhwanazi. Nethimba lakho linamandla siyakuhlonipha mara ngoba lento lena iqale ngale kwaZulu singazi ukuthi bavumelane ngani nawe ukhipha amaphoyisa aloke busy control imashi hlala phansi ayahlala sukumani bayasukuma ngena lapha bayangena shothi manje uphakela umthakathi nongizwe sebama lo bama station commander. So nibadalela inzondo namhlanje bayazonda ophakela umthakathi bayazonda ongizwe emchunu because of nina General Mkhwanazi unamandla Ramaphosa unamandla.